Hey guys. Ngiyasaba. Really scared. Yo. Scared. It's yo ngiyasaba. Ngiyasaba. Let's hopefully. Amahle phela ujoyini live mfethu. Khona ngizoba right. Yazi ukuthi angikho right kanjani. Can you see your dress? Okay. It's the dress. Bishan. Boah. Yeah. La mia moto parece TikTok popular. Yeah, TikTok popular. Aphiwe washona. Ah? Never saw. Yeah. Yeah, I'm gonna be performing. No, kodwa mase might verse. No, angikaze ngimbone. Anayijeli. Yo, scared. Brush. Scared. Oh. Thank you. Thank you, Virgin Active. Thank you, Virgin Music. I mean, Virgin Active, I mean. Chubby. Yeah, ngiphethe umkhuhlane kancane kodwa. Kucinana nje. Hayi kucinana vele. Ngiphethe umkhuhlane. Nangitokoza. Yo, mina ngibile. Mina ngiyasaba mina mfana Toza angazi noma Nami ngiyasaba but ngiyaqina. But whatever happens, happens. Ayikho. Huh? Uzoqala nini vele? Kodwa khona awadi mina isambina phela. Noma eyodwa. Ayi vele noma eyodwa mfana. Ska amantombazane ayagqoka awakwazi. Uba usikala? Umbambe. Ubusika. Sika sijajile mos. Ngiyabonga. Yes. Hi. Ifoni asayibambi and stress. It was on flight mode. Yeah. No. I was on set. Uzi ukhona. Uzi ukhona. Sanibonani. Ningaze kahle bona unuza. Siyabonga. Right. Si right. Uzi ukhona. I think now you are prepared. Yeah, but ukhona. Guys, oh, Sure. so stressed. It's giving growth. Yeah, there you are. It's giving. It's giving. Please come. Hi. Hey, Scar. We take video together, right? Hey, Together. Scar. How are you doing? You good? Make sure you take videos together. Okay, we will take videos together. So, njani Scar? Bye bye. Re a leboha. Re a leboha. Re a leboha. I-vibe ntokozo. Yeah. Huh? No, Thank you. Thank you, Lion. Thank you so much. I see this. Alright. Okay, cool. I'll see you later. Imaphi amanye ama-request? So Utheni Because lokhu? I never went on with the night. Good luck, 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 good luck. From Virgin Music, we love you. We wish you the best. Yasaba. Ungasabi, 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 ungasabi. Uhloniphe uyeza lapho, uyeza. It's gonna be amazing. Don't be scared. Uzoba right. Uzoba right. Awuzoba right, uzoba right. Uzoba right, sobe siyahleka lapha mfethu, abantu awazi. Bakhona. Mfethu, Good luck, good luck, good luck. Po, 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 po. And ngingayithola le award, angibuyi, ngihlala la eGoli. Hayi bo, kahle bo wena, kahle bo. Angibuyi. Angibuyi, angibuyi, angibuyi. Ngikusabela ngathi mina. Eh? Bese kungaseshi uzoba right. Ngiyasaba. Ngiyasaba mfethu. Hayi, uzoba right, Yo, ungasabi. yazi mfethu, yo akaze ngisaba into kanje. Yo, Bapho Londi. Basase hotelo sisilondi. Sabakhohlwa ama-tickets. Bakhohlwa amathikithi. I think basendleleni, angahlali baphandle futhi manje. What time are you performing? Athi ngihambe ngiyonibona phandle kodwa kude. So I don't know. Ungithelesa? Ngiyonibonisa phandle. I think yabona sengizoduka phambi kwenu-ke manje. Usulokhu nje red carpet. Ora ya sengile khona. Yo, mfethu, indaba ye-performance. Hey guys, ngathi ngiyasaba. Soyibona kanjani? Good. Soyibona kanjani? Thank you. Ngiyabonga. Hayi bo. Good luck. Hello, hello. Asisitholi, usisitholi la apha. Guys, ngisayibona indlela. Usumbonile Fezek. Ngisayibona indlela. Yabo ngizoduka phambi kwenu ke la. Inkinga ileyo. Okay. Indlela. Okay. Oh yeah. I think good at carpet seqediwe. Hey. Uzoperforma. Angazi. Yama awards namhlanje. Yes. Bahle abantu mfethu. Bahle. Bahle. Bahle Thimbo. Umuhle nawe. Excuse. Usumbonile Fezek. Ya, i-red carpet siyiqediwe. Uhlekani amahle bethu, yazi bethu. Hayi bo, ngihle uma Enzo la kahle. Ayikho into ehlekisayo. Manje sikhaleke ngoba wena uyasaba-ke, shuthi sikhaleke. Ha? Shuthi sikhaleke ngoba wena uyasaba. Nonduma basaqhamuki. Okay, nangu Angithi Eh? Ubani? Uzi. Oh. Oh. Uzoperforma yena noma? Uzomuhle. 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 Bathi kubhaliwe ke la red carpet. Ya, sekulate. Shutha kodwa. Become Amazi. Oh, okay. Oh, okay. Bakushuthile. Hambo, hambo, hambo lona lapho. Eh? Bakushuthile. Angikuzwa. Ngithi bakushuthile. Bye guys. Oh, Okay. Khuluma ku-WhatsApp. Okay. Ayabuzenza ibona umuntu wazi abantu. Sikhuluma kwethu. Ngiyazama.